Kungcono nje uthatha imithwalo yakho ubheke amabomba abheke ngala. Ilokho engengikwazi ke sithi Uzokwenza sisi. Uzophuma wena uzophuma. Hayi uzophuma. Hayibo kanjani? Mangilahla wena ke manje. Hayibo. Walala besikabayisi. Singaxoxanisa umuntu Wena ngaphandle wena uhlangene nami akwazi ulale la. Akwazi uncelele Hamba wena simthwalo yakho ngaphandle ngempela ngaphandle undodakazi wami. Sathi umthwalo wakho Eyami le ngane. angeke simele lo shito la ekhaya. Ngeke ngikwazi kodwa ukuhamba ke. Ngeke ngikwazi Ubona intombazane bo. Nayintombazane igoloza bo. Hayibo. Ukolosa kabani? Nithi angiyephi ma? Ngoba la ekhaya ngiyophuma ngebhokisi nithi angiyephi. Yabo impahla. Uyithatha zokujelela izinyawo ongena ngazo uzophuma ngazo. Asilungise lento lesi. Hayibo kanjani? Into engeke senzeka ke leyo. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngoyankomo Savukazi Mvuleni. Ngiyintokazi yazala Mkhize. So today sivakashele ke endaweni yaseMzinto lapho khona ugogo the athi avele asibize ukuze sokhona ukuthi sikhulumisane naye ngezinto ezingamphethe kahle ngomndeni wakhe. So ke usichazela kabanzi yonke into le eyenza ukuthi sibeke la ekhaya namhlanje. So ke asike sizwe singabe usiphathele ini. Sibona kanjani gogo? Ngiyaphila ngizwa kuwena. Ngiyaphila nami. Ngicela isibongo sakho, hayi igama because abantu abadala mina ngakhuliswa ngokuthi umuntu omdala umbuza igama. So nje ngicela isibongo. Isibongo Mhlongo. Oh okay Mhlongo. All right. So ukhulele vele la eMzinto noma ukhulele ekhaya lakho mhlawumbe washada wasuba nomndeni wakho mhlawumbe ekhaya lakho umyeni wakho okakhela lona eseMzinto. Ithini indaba yaseMzinto? Okay, ngikhulele la eMzinto. Okay. Angangashada. Okay. Ngaba nengane yomfana eyashonayo. Kose kuba indodakazi okhona engiphila naye. Okay. Manje umakoti walomfana lo owashonayo uyangihlukumeza kakhulu. Sengithe ngizobhalela la ke live. Yes. Ukuthi lo makoti lo uyena ngihlukumeza ngayo yonke indlela. Methanda uyapheka ngelinye ilanga akapheki nje ahambe nabantu besilisa ngingazi ukuthi usephelelепhi. Usekhona nabanye seke balwa ngenxa yakhe. Ngabona mina ukuthi hayi khona konakalayo laphana. Ake ngiyobheka. Mengibheka kukhona umile angiboni. Ngathi kuzoqhamuka omunye umuntu esilisa lapho. Okay. Bese sebayakhuluma ngingezwe ukuthi kuthiwani. Ngibona sekuyashawana lapho. Bekushawana abuye umakoti usezodubela kumina. Athi yini le kade ngilunguza laphana. Ngixoliseke nje ngoba ngingawufuni umsindo ukuthi akayeke. Nemali yami uyena ongiholelayo agijima ngingaboni kwakudla ngibona rice angiboni kwasani nje ukuthi uwenzeni ngalento ngale mali engaka. Ngisho uma singcwabisane ngimnika amabhuku ngithi mina mihamba okhokha akakhokhi. Sengisenje ngawa nje angisakhokhe angazi ukuthi mekonakala ukuthi kokwenzeka kanjani. Manje sengizama ukuthi ngibona nondodakazi wami. Abuye indodakazi azongilungisela lo makoti lo ngihluphayo. Manje angisazi ukuthi ngizothini ngoba angisamdingi lapha ekhaya. Ngoba nalo muntu wakhe ufuna aphuma ngifuna aphuma abuyele kubo noma aye emadodeni akhe la seyawathanda. Manje abazukulu bakhona kodwa abaze ababuye esibelethweni samakoti. Hayi abazukulu bakho akanabo abantwana. Akanabantwana. Solo nje wafika la ekhaya eshadile wazohamba umnyeni lutho abantwana. Babe ngabathuli. So manje isipindi esingaka sokuthi alethe omunye umuntu wesilisa la eshadele khona mhlambe ngabe siqhamuka kanjani? Angazi phela oba akangiboni ukuthi ngiyini mina. Uyabona nje ngunodoli nje ubuka udoli nje yena. Uyabona mama ukhuluma ngemali yakho ukuthi naye unendlela yokuzenzela kuyona mhlambe usuke umnengo ngoba nakho ufuna ukumthuma ayothenga ukudla ngesimanga sokuthi awusakwazi ukuhamba noma mhlambe naba nezivumelwano thizini kudala esa right no mhlambe nondodana wakhe esaphila. Hayi uqhamuke phela sekukhona lo umyeni wakhe seshonile. Bekade engahlala. Bengabazi ukuthi bahlalaphi bengabazi. Okay.
So mase kushona undodana wakho yena usezohlala nawe ngesimanga sokuthi uzokunakekela ngoba nakho indodakazi yakhe ayikho. Wafika kanjalo. Okay. Uzongigada. Okay. So mayiqala lento iqala nje yenzeka kanjani? Mhlambe ngabe uke wa reporta kundodakazi wakho umtshele nje efonini ukuthi hayibo angikho happy la. Soloko kwahamba undodana kwabuya umakoti nje sengihleli ngeqheze elilodwa ayikho into engijabulisayo ngaye. Mhlambe uke wachaza before noma ubulokhu uthuli nje uyitshela ukuthi hayi uzoshintsha kodwa ungaliboni ushintsho. Undodakazi uyazi ngoba ngeke ngimfonele. Naye kusho ukuthi naye angazi ukuthi uyavela aqhamuke. Okay. Kodwa njengoba ngimtshelile nje kulezi insuku uthe uyeza undodakazi. Oh, okay. Yo, ngiyadinga ukuthi ngikhulumisane naye, ngiyazi ukukhuluma usumdala kakhulu ngeke lokho ngathi une stress ukuthi umakoti wenza kanje. Phinde ngigqilazi nami ngeminye imibuzo. So ngicela nje ukuthi ungiphe isikhathi sihambe siyobalanda and sibuye sixoxe sonke nje kanye sesindawonye sesisonke. Kodwa sengizile ingqikithi yento osilandele yona. Ngicela ukubalanda ke. Yeah, kulungile. Ngiyacela usilandele baba. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. So ke udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyine njengoba nimbona nje nangu hleli nathi njengamanje ngiyathemba ukuthi yonke imibuzo esingaze sifise ukuthi simbuzo yena angenzeka kwazi ukuphendula. Sabona kanjani? Ngiyaphila ma. Ngiyaphila nami. Mina nguMamtolo ngwakandlela. Ngiyafisa ukwazi nawe ungichazele nje kabanzi ukuthi uhlangana kanjani ekhaya la ekhaya. Mina igama lami nguAmanda wakaGumede kodwa ngishadele khona la kaMhlongo. Okay. Ngishade undodana wakho lo uma. Okay. Shuthi umama wakho nje kahle. Umamezala wami lo. Okay. Ngokuhlala ke la ekhaya ke ngisuswe ukuthi ke washona kumkhanyana wami. So kwangiphoqa because behlala emaflatini ukuthi ngibuye ngizohlala la ekhaya nogogo. Nomanje anqisa. Okay. Mhlawumbe ujwayele umbiza ngogogo. Ujwayele ngogama vele ubone ukuthi lo gogo. Anomakhelane bambiza ngogogo lana. Okay. Nihlalisane kanjani nje? Sihlalisane kahle noma. Yabo nje into futhi engithusayo ukuthi ngoba engingibiza nje ukuthi khona abantu ababizile ukuthi angimphethe kahle ngifuna ukuzokuza lokho phela angikwazi lokho ukuthi ungibizeleni nginanga ngibona abantu ama-TV angazi. Kodwa wena ngokwazi kwakho mina ngokwazi kwami nje ngimazi ukuthi ngimphethe kamnandi labuma wami. Okay. Kunokuthizeka angakujabulelanga noma engathi ungamjabulisi manihleli nonke ekhaya la kaMhlongo. So nje ngicela umuphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini le athi ayimphathi kahle. Sikwazi ukuthi sikhona ukuyilungisa ngesineke ngiyacela. Okay. Ngiyabonga kakhulu ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Umhlanzele nje konke ongakuthandi ufisa ukuthi kulungiswe. Sawubona ndodakazi. Yebo ma. Okungiphethe kabi ukuthi wena ngiyakuzwa nje usukhuluma usuzenza muhle. Uqambelana amanga ngoba ikhadi lami wena walithathayo ngakunika lona wathi wena uzokwenza idingo. Lesi idingo engingasayiboni uzenza. Hawu wazona amanga bo. Wazoyikhuluma into engekho. Ngoba nakho usubona amakhamera. Susho kanje. Yenza lento oduhlezi uyenza. Eyiphi le? Hayibo. Awukahle bo. Kahle. Yazi nginilalele nje before ningibize la eminyango ngikulalele nje ngimile ngicuthile ngiyanizo uyachaza. La madoda akho la ama laphana ayise kabani. Yazi angithandi ukuthi ungiphamisele umoya kukhona bonke labantu bala ku TV ba. Anguphakamisa. Awuzama ukukhuluma ukuthi yini inkinga yakho nami? Inkinga ngoba ngikulalele ngoba ngihlela lapha eminyango ngiyayibuza wena udla imali yami wena. Yiphi kodwa ma? Wena oyaziyo. Ngiyalifuna ikhadi lami. Ngiyalidinga. Hayibo. Ngiyalidinga. Ikhadi la lokho wena. Hayi na ukuhlala kwami abanje bahlala kumina ikhadi lakhe savumelana naye wathi angimenze zonke into ngiyakwenza futhi namanga vele manje akezilutho ayikhita yini namanga bameza bayamazi ukuthi nje ave umuntu onamanga akezilutho. Hayi angiyazi ke nje mina akenzi lutho serious ngempela ngiboni lutho. Ngibona nje yena segqoka icathulo ezintsha sefana lesi yini amagama lesinwele lesi ngibi yebo agqoke sonake ziphi. Hayibo into engiyithekela ngemali yami ngendlela engiyiphantela ngayo ma. Hey ikhadi lami. Ukudla ngase ngibathatha abantu amakhamera ngithi azivula ifridge manje ngibakhombisa ukuthi lokudla kuqhamuka. Hayi akuyona imali yakho leyo. Imali yaba?
imali yami. Ngoba phela ngiyayithola le mali yabo into engikwazi ukuthi ngiyigqokise ngibe muhle imali le yandoda umasingcwabisane ugcine nini? Hayi bo. Ugcine nini ngomasingcwabisane? Ukukhelile nje ngakhombisa iliphi nje gogo. Akho iliphi leyo ngikhombisa zona. Ayikho. Hawu. Azikho. Wagcina nini ukhombisa ikhulu uyaganga. Hawu. Ngicela ukukhombisa nini ngoMarch. Ziphi? Ukuthi nje lenyanga la ngiwazanga ukuthi ngimkhombise. Ngithi akangilinde kancane khonto esangipintshile. Impintshwa yini? Mana ugcina ngoMarch manje usika uSeptember. And ukukhombisa kwami ngimkhombisa ngoMarch. Kodwa nabantu hleze ufuna nyanga ukuthi ngimkhombise ngifike ngithi ngikwenzile lokho ngingenele endlini sengikhathele lo makoti aphinde njengoba ethi imali yakhe ikuwena uthi ikhadi lakhe likuwena lihlala kumina ikhadi lakhe yes uke wamnikeza leso samba semali bese uqhubeka uthenga ukudla ngifike ngithenge noma ukhipha imali umnikeze yona yonke noma ukhipha uhambe uyothenga ngikhipha imali ngifike ngithenge bese ngiyambuyisela lo shintshi into emkhalisayo ukuthi ngihlezi ngimwele nemali engekho ngimnike mhlawumbe lo 1 shani ngifike ngithengile qedile sixabaniswa yilokho nje kuphela ukuthi uthi mina la komakhelana uhleze ekhuluma ngami ethi nje ngidla imali yakhe kodwa bese ngiyamthatha umuntu ngimkhombisa ukuthi nakho nje ukudla kugcwele ifridge akukhali ukudla la ngoba even imali yamkhonyana nami mina ngiyayithola into atshena zona ukuthi mina ngigqoka zona imali yamkhonyana nami engiyithola khona la usebenza khona kwenye indawo cha ngisebenzi imali engisizayo imali yamkhonyana wami oh okay khulu uthi kuyenzeka kunikeza ushintsho ka 100 rand u100 rand ngaleso sikhathi make eqala ngokuthenga ukudla kuyimali lokho kudla ngoba phela impesheni 2200 nemali lokho kudla kusokuyimalini ngifike ngithenga ukudla kakaloka 2200 yeah ngifike ngikuthenge nje ukudla hlaba 1.8 mase sile sala ngi-edwe yami singakhokhela masingabusani ayikho lonto kahle hlelana vele kahle ngempela yini into ongibizele yona lana nabantu bama TV ngempela gogo kuyiqiniso yini ukhulu khona akuphakamisa kokuthi khona abantu besilisa beke babanga emagcekena la ekhaya hayi lo bantu besilisa la belwa into enawe phakathi wangibuza abantu baba hayi bona abantu bama wangibuza ngalelo sungathi mina abantu ebengibakweletayo laba bafike bafike umkanye wathi ayikho yonke leyo nto bakweletayo mina ngibakweleta bezokufunela ikweletu zabo kumina yena uma uthi amadoda ami ngithi cha akona amadoda ami lawo abantu ababeze kumina engibakweletayo belo kuleli gceke lami manje lonto namanje ayimphethe kahle wake wakhuluma nangami la kubantu ngamtshena ukuthi ayikho yonke lonto leyo kwakabantu bebeze kumina ukuthi ngiyabakweleta ngakhetha ukuthi ngingebazibe ngingabaphenduli ukuthi basebebelalana angazi mina lokho kodwa bona bake belwa la igcikeni balwa phela ngazi nababebanga mina ke kodwa ngiphumanga nje ngalelo suku khulu ngiyazi mina ukuthi mekuliwa akekho umuntu olwa ahlele na kanjani weza ukuthi kukhulunywa ngani la mhlambe masuzama ukubuyisa emqondweni kancane ukuthi yini ayibangwa kwakumenyezwa kuthiwani lapha uyayithini conversation amagama babephoselana wona ongakuzwayo lo munye wathi uyintombi yakhe okay babuzana ukuthi unesikhathi esingakanani unalo isikhathi ke ngingasizwanga ukuthi bathi baqhubeka kanjani kodwa ngabona sebebambana hayi angi-understand ke ukuthi mama uMhlongo bangalwa ukuthi uyabakweleta and then kube khona conversation enjalo ukhulu ayishoyo kuphumaphi lokho futhi kwakuthiwa bobawu2 uyabakweleta yini ke bona sibaqhatha bobawu2 ukuthi singaze balwe ngoba phela uwena okweleta umuntu ngawani so bona balwiswa yini ke babangani ke bona ngoba noma mhlambe nabo bayakweletana hayi uthi nje bengafuna ukuyikhuluma nje le ndaba ngoba ngimtshela uma ukuthi abantu abangigoletayo shuthi ngoba ukuchaza futhi ayingibanjwe egrant yami shuthi kwayiwona amadoda ami ukuthi nje ingiphethe abhlungu ukuthi manje lokho kufanele ngikusho phambi kwala into engamfihla lezo kuyamhlonipha ngeke ngikwazi ukube sasiphikisana ngathi ngileke ngithi abantu bangigoleta ayikho leyo nto why ke emzini ke why mongabe nema relationship akho abelele ekudeni why ukhetha ukuthi baze bafike emzini la uganele khona phambi kwamama ozala umnyeni wakho why la igcekeni ngoba nje ngiyathemba ukuthi sonke samaZulu la mhlambe abantu abangenza lokho amangisi hayi thina lo munye oyedwa bengimnyonyobisa shuthi lo munye wethu uyangizama kodwa uyangifonela akangitholi yabo ngoba phela lo munye bengimnyonyisa uma bengaza ngibambi ngeke ngazi ngoba phela uma uzoyitshena ukuthi akakuboni kanti ubhizi uyakubuka ewindini yabo nje lo munye bengimnyonyobisa ngifuna uqamba amanga ngoba phela kade asho nomkhwena wami shuthi lo munye uthi angimbambanga ke wakhetha uzoyiza la ekhaya lo sikhotheni wami omunye ngoba bese bedibene bebuzana ngami
Oh, okay. Ngoba phela mina ukufihla kwami ukuthi ngimtshene uma ngalekhe ngithi abantu babengiqolede. Kodwa manje Emily ukuthi ngibazwile ngamadleba ukuthi babekhuluma ngani ngawe. Yebo. Uma into asemqondweni wakhe nasenhlizweni yakhe ile yokuthi akawuthanda umsindo ekhaya lakhe. So ngithema ngimbuza sisakhuluma sobawu2 mhlambe makuthi uzwile ngoba uthe kade usemnyango ulalela. Uthe into esemqondweni wakhe nje ukuthi kahle kahle ufisa ukuthi umshiye la uhambe uyohlala la kade uhlala khona umyeni wakho engakashoni njengoba uze wabuya kuleli khaya lakhe la nihlala khona manje. Hayi ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Uthi uma ngiyiphi ngibuyele ekhaya lapha ngiyobe inhlekisa. Waphila kwanathi into esayini. Emafletini phela washona umkhwena ngisakwazi uku-afford ukuphila semafletini. Fanele ngibuye ngizohlala la. Ngeke nje lana nje angisakudingi. Ngeke ngikwazi ukhambe ngibuyele ekhaya anginayo indawo yokulala kugcwele kula muzi. Ubuye futhi kuzolo sikhotheni bakho la. Ngiyazama indlela yokushintsha phela ma. Hayibo. Akukho fanele sixolele Ngiphinde futhi kuze labo sikhotheni. Bezolwela la mengabe befa indaba kabantu banozokhuluma. Egcekeni likabani. Cela zama usixoxe nje lethi isilungise njengomndeni. Ukuphuma nje ukuthi ngihambe la ngamane ngishintshe indlela yokwenza. Ngeke ngikwazi ukuthi ngibuyele ekhaya gogo. Usujwayele. Ngeke ngikwazi. Yindaba ufuna ukulungisa ngoba nakho ukhulu esezowabiza thina. Waye ungaqali ukuzilungisela ngokwakho kungakabizwa umuntu. Cause kumanje akuthina esigcina ngokufika la ekhaya. Ukhulu ubekade esicele ukuthi siphinde simlandele undodakazi wakhe. So na kanjani naye ngicabanga ukuthi usendleleni ezala njengamanje because naye fanele azi because uthi ukhulu belokho njalo ufanele undodakazi wakhe amtshela ukuthi yini ngamphathi kahle egcekeni ahleli kahle kunomsindo so ngeke sikwazi umjikisa ke eseza afika. Mhlambe ngiyenza ukuthi ukhona njengamanje ngazi ngicela ungicheckele if ekhona vela lando njengamanje. Hayi azoba nzima. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. So ke na kanjani sibe nenhlanhla udadewethu kanti bese fikile na kanjani. So nangu ngiyathemba ukuthi nimbona sesijoyinile naye and ngiyathemba ukuthi lesi story lesinaso namhlanje sizokwenzeka sixazululeke khona namuhla. Ngalokho nihlala nilinde part 2 ngiyazi ukuthi kenigulisa kakhulu ukuhlala nilinde part 2. So ke na kanjani ngiyathemba ukuthi ngase kuphele today. Sabona kanjani? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Mina ngumamntolo ngoandlela ngicela ukwazi igama nesibongo. Sorry isibongo. Isibongo ngoka Mhlongo. Ngiganele kaGumede. Oh okay. Awuhlala la ekhaya. Angihlala ekhaya nginomuzi wami. Oh okay. Othi wena. Yes. Ngiyakuzwa. Ngiyajabula kakhulu ukuthi sihloniphe wagcina ngokufika mesiphazamisa ubokwade ubhizi nakho. Uma ushilo ukuthi uyafisa ukuthi mesifika kube ukuthi nawe ukhona. Yeah. So ngicela ukwazi ke ngobudlelwano phakathi kwakho nomakoti wasekhaya lakho la uzalwa khona. Mhlambe nizona kangakanani ithini into mhlambe safika empilweni kabhuti wakho ube umuntu kanjani manje unjani noma ukujwayela ukuzwa ini ngaye since umuntu ongahlali naye egcekeni. Efika ube umuntu o-right kusakhona ubhuti. Okay. Ngokuhamba ke sengiyezwa ngoma ukuthi nangu umakoti usenza wrong yayibo leyo nto. So mina angikho eduze kwakhe. Kodwa uma uloke ngifonele ngitshena ukuthi hayibo okuvele phela uzobona nangu umakoti ukungenzela izimanga emzini wami. Angazi ukuthi yini ayenzayo. Yabo. And leyo nto mhlambe sure yakuphatha kabi. Mhlambe khona icall nje wayithumela kusisi uchaza ukuthi hayibo nangu ma engitshela ukuthi nokuthi mhlambe ngabe khona lento noma hayi usho ukuthi uma useyigugele. Sengike ngamfonela yena maye ngiphendula yena uphendula as if umuntu yonke into iyenzeka right. Yonke into i-right ayikho into wrong. Okay. So umana ngase ngithi mina kuyena ke angicela ngizoke ngithola isikhathi ngize. Nakho ke sengifika nani ke ngijabule kakhulu ukuthi nifike ukuze lento ikwazi ukuthi ikhulumeke. Okay. Yeah. Mhlambe osakukhumbula nje uma abejwayele ukukufonelela kona ubejwayele ukuthini kuwena into angekho right ngayo eyenzakala la ekhaya. Bekhala kakhulu ngekhadi imali. Ethi imali akayiboni. Usisi uyathatha ikhadi athi uthengile uthi akaboni lutho. Aphinde futhi ukhala ngamadoda akhe abasegcekeni. Oh okay. Uthi ngelinye ilanga
wafika wathi walunguzwa wabona amadoda abangayena. Kwanomsindo. Yayibona lonto. Kwangiphatha kabi kakhulu lokho. Ukuthi angayenza kanjani into enjalo emzini la iganele khona. Mhlawumbe ngabe wagcina nje ukuyikhulumela naye njengosisi owafika ezogana ekhaya. Ayisekunesikhathi. Ngoba futhi angisafuni ukuthi ngikhulume naye. Mina nje bengizobeka ngokwami mina bengifuna nje ukuthi kufika ngimtshene ukuthi akashiye uma ngokuthula uma sizomfunela umuntu ozomgada. Kube uma ogadayo avesana ahambe nje asuke nje aphele la kulomuzi ngoba ngeke ngivume mina ukuthi uhlukumezeke uma emzini wakhe. Wena weza ngokuzogana awusezili uzoganga manje. Kuganga lokho okwenzayo. Hayi bandla shame. Aze ngajapha. Umana ngizomfunela umuntu ozomgada wena kungcono uthatha imithwalo yakho ubuphindele la wavela ngakhona. Yabona lento siqala ukuthi ngempela serious ngempela banayo sikubize ngisho sisomdala. Ngoba ngisho nje namanje sisomdala ukuthi yabo lokho kwamadoda kusiyami angifuni nje lekhe ngizenza ngcono ngoba sengibanje uqotshweni. Wakwayizwaphi nje into enje? Ichilo phela leli. Yazi ichilo leli. Ungaletha amadoda la ugane khona. Hayi nanokuthi abezaba uthu alwele ekhaya. Hayi ikhona into enjalo. Ayikho into lesi singisilima lesi. Obonke lo munye bengimfihla. Hamba nje sisi, hamba nje sisi. Yabo nje uma ubeqala ngqa. Ngeke nje sisivunye nje into enjalo. Sengenza isikhathi eside angaze futhi ibe khona into enjalo sisi. Ayikaze nje ibize khona ibe khona. Hayi. Kungcono nje uthatha imithwalo yakho. Ubheke amabomba abheke ngala. Ilokho engeke ngikwazi ke sithi uzokwenza sisi. Uzophuma wena zamukushintsha. Hayi uzophuma. Hayibo kanjani? Mangilahla wena ke manje. Hayibo. Walala kwesicaba isisi. Singaxaxaniswa umuntu Ungena ngaphandle wena uhlangene nami akwazi ulale la. Akwazi ukuncelela. Wena simxaxaniswa ngaphandle Hayi yangenwa ngaphandle udodakazi wami. Sathi umthwalo wakho Eyami lengane. angeke simele lo shinto la ekhaya. Ngeke ngikwazi kodwa ukuhamba ngeke ngikwazi Ubona intombazane bo. Nayintombazane ikoloza bo. Hayibo. Ukoloza kabani? Nithi angiyephi ma? Ngoba la ekhaya ngiyophuma ngebhokisi nithi angiyephi. Uzophuma ngenyawo zakho. Yabo impahla. Ngeke uphuma ngebhokisi izinyawo lezo wangena ngazo uzophuma ngazo. Lento lesi. Hayibo kanjani? Into engeke senzeka ke leyo. Ngizozama ukushintsha kodwa ma. Hayibo. Ngeke asaphinda kwazi ukuthola ithuba lesibili. Cha. Hayibo Cha. Asamdingi ngomlomo. Asakudingi. Awusadingakali. Usayida naye lo. Hayibo hamba. Uzohamba. Uzohamba wena. Akho bhokisi uzohamba la ngeke. Uzohamba ngalesi nyawo wangena ngazo. Yebo. Uphume ngazo. Somdala ngabe ndisayilungisa. Hayi kanjani? Ngeke mina ngivuma ukudlala ngoma wami. Uma wami phela lo. Angeke ngise ngivuma udlale ngaye. Ma ngicela ukwazi la njengomuntu omdala. Yeah. Mina ngazi ukuthi umuntu umephuma usinile noma ugcine ngomshado omhlophe Hayi waqeda nje umkhonyana wami. Wasina futhi wala ekhanga ukuphelela ngokuphelela nebhokisi lami nje likhona. Ma njengomuntu omdala njengoba ethi waphuma ngebhokisi ekhaya njengoba usufuna umphindisela la azalwela khona ke manje ke uthini ke ngomnyeni wakhe engakwazi konke lokho kwenzakalayo kuyabajikijiki useyakhishwa kuyena umlethi la and akasekho ukuthi azikhulumele uzokwenza njani mayelana nezinto zezizulu sesintu ushise mhlawumbe impepho noma ukhulume mhlawumbe kube khona isilwane sokuchaza ukuthi hayi siyamkhipha vele kahle ngoba ngathi asimdingi la leyo sizulu nizokwenza njani nizomisa kanjani ngayo Uzohamba nje akaphume aziphumele ngoba yena akahloniphanga le umshado wakhe akaza awuhloniphi. Yes ngiyavuma but usewala ekhaya ngoba phela ibhokisi lakhe lila ekhaya. Yes ulenzile iphutha ukwenzela ukuba wrong ngiyavuma but ngesimanga sokuthi usewala ekhaya nizomkhipha kanjalo nje avela aphume noma ikhristi yakho uzoyishaya la ekhaya uzohamba naye. Hayi kodwa ma konke kwakhe uzohamba naye. Ikhona into enjalo kodwa. Nakho nje ikhona. Nayi nje izokwenza. Ngoba nawe uhloniphi awuzazi ukuthi ukuphi inoma ikini noma ikamkhonyana Ngizama ukushintsha. Ngeke. Hayi wena ngeke. Yebo futhi leyo kuphuma kubona konke kule nto esikhuluma yona nje engeke. Hayi usulethi sisi hayi. Uzohamba nje. Okay dadewethu babili bevumelana uzohamba ngegama elilodwa so ngiyacela ukuthi ngikulinde uqoqe impahla zakho then
Yes. Sizohamba sesibone ukuthi usuyahamba. Yo, aze ngayifaka iy'nkingeni. Pack your things and go. Hayi, ngiyabonga ufebe Nkosi yami, yaze ngiyabonga ufebe. Ngokuthula kwakhe. Hawu. Kwakhe. Ikhadi lami ungahambi nalo. Ungalingi. Ushiya ikhadi. Shiya ikhadi. Hayi ngiyayisona shame. Ikhadi nje ngiyadinga. Noma singcwabisana ibhuku siyalifuna siyadinga. So ibhuku bese kuba ikhadi. Yeah. Izona izinto okufanele ayishiye. Ayishiye, yes. Then okunye nokunye ke okwakuse kufanele ahambe nakho. Okwakhe okuqondene naye uyakwazi naye. Okuqondene naye. Mbuka lapha ekhaya sikhetha ukuthi okungcono sibe semnikeza isikhathi abe epheka aqoqe impahla zakhe na kanjani sizosho ukuthi ugcine kwenzekeni and ayishem kubhlungu kona kubhlungu kuyenzeka siwenza amaphutha kodwa uthola amaphutha esiwenzile awasaxoleleki isidalo angeke sakwazi ukuphinde sithole ithuba lesibili futhi so ke okwamanje asimnikeza isikhathi ahambe ukupheka then sizokhuluma. Mbuka lapha ekhaya yo ekugcineni sesize safika emaphethelweni but into engiworried ngayo ile kade ngibuza ugogo because ngiyazi ngumZulu nami the time kade ngiphuma ekhaya ngaphuma ngebhokisi balibiza ikist so if boba u2 uma benododakazi wakhe omdala bethi akahambe yonto abavumelana ngayo leyo and ushilo mama usemathi ukhathele uthe ula khathele so mabavumelana boba u2 undodana kamama nje akasekho akwazi ukukhuluma lutho akazi ukusho lutho yes siyavuma usisi uronke ngokuletha amasoka akhe la eganele khona ngisho kuthiwa akaganelanga khona kwayinawe nje lapho kini la uzalwa khona kuyichilo ukuletha umuntu wakho endlini mongabe nifuna ukuvasha nomuntu wakho phuma wena hamba uye kuyena thina sikhulu sazi lonto leyo sokuwesike mawusumlethe emzini yes siyavuma iphuthu lenzile but leyo ukuthi bathi akahambele umuntu okwazi ukuthi ikhisti yakhe ila ekhaya ibhokisi lakhe lila waphuma kubo eza la ekhaya angazi but ke basazoxoxisana kahle njengomndeni kubizwe nomalume kube yibona bazosho igama lokugcina ya siyavuma ugogo vele uthi asamfuni egcikeni la kwakhe kulungile siyakuzwa lokho ngeke simphikise ikwakhe umuzi wakhe siyavuma but niyayazi ingcuphe bazomfaka yona ukuthi uyaphuma egcekeni uhamba nekist yakhe aya la yohlala khona because thina sazi ukuthi ikist ibhokisi so nje kuningi bafethu kuningi sizontshela kahle mase kuphelele istory sekubizwe nomalume bafike bazosho ukuthi yini kuzovunyelana ngayo bafike ba decide ukuthi bavumelana ngani bebonke then isinqumo bayothatha bona njengomndeni not iBlack Life TV cela usingakhohlisi subscribe like ushare mina ngithanda kakhulu na kanjani ke uyazi ukuthi nawe uma ufuna ama products ase Black Life Pharmacy uzosithola ku 062 219 7748 mekwenzeka ungasitholi ikhona enye inamba ebhaliwe lapha ezantsi escreenini na kanjani uzama ukusifonela kuyona so inkinga ke saba nayo kulamalanga sihlishe ugesi nani niyazi izosihleli ngaphansi kwalo ukuthi kanjani akukhona ukuthajeka akukhona ukwenzeka lutho ngiyazi ukuthi abaningi bayakhala ngokuthi mhlambe ngenze ukuthi ngabe kudlalwa ngabo ayekho umuntu odlala ngomunye lana angeke futhi size sidlale ngani senithanda senikhonzela kakhulu futhi mekuthi ikhona into osafara ngaphansi kwayo kodwa awukazi uzosiza ukuthi siyayi-advertise ukuthi sinayo into engasikulaphe kunanoma isiphi isifo ophila ngaphansi kwaso fona ubuze ukuthi nokuthi ninakho mekuwukuthi asinakho sizophuma sigcwala inkalo zonke ngoba senzela nini ukuthi abantu abaphile sifuna ukuthi nihlezi ni-right nisesimeni esi-grand sharp ngisho uthole emgaqweni-ke bakithi ngiyaxolisa ngiyacela usingakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu siphazanyiswe imoto la bye.